Amen ke bathandekayo. Amen ke bangcwele. Ngibingelele ubaba umfundisi wami, ubaba uMthethwa, nabashumayeli nabavangeli. Ngibingelele ubaba umfundisi wami, ubaba uMthethwa, nabagcotshwa abakhona phakathi kwebandla. Egameni lomfana wami uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo uNkulunkulu namhlanje. Obeke kuhle kuye. Basihlelela abazalwane ukuthi sibe khona kule ndawo. Amen. Sizomdumisa sizomkhonza. Amen. Uthi umhlabeleli nami ngiyamangala. Yes. Cha ngiyamangala. Amen. Bathandeka ngiyamangala. Jesus. Ayikho into emnandi ukuthi umuntu akhuluma into ayiyona. Amen. Uthi mangabe uyafika la usufika la ekhona uyitholele into ayikhulumayo. Ayikho into emnandi njengale. Khumbula ngomunye unyaka sake sashumayela esitimeleni, sishumayela ngokuthi iphilisi adliwa. Amen bathandekayo. Sashumayela nabo bakuhlophe lapha esitimeleni. Bathandekayo. Ayi omunye ubaba impela washumayela naye wasijoyina impela ukuthi iphilisi adliwa. Amaphilisi impela obalahlile. Washo futhi yena odlula thina. Okubonakala ukuthi ngempela nje utholile lento le. Amen. Kwenzeka ke Saturday ke saya kwakhe. Masiya kwakhe siyafika ekhaya. Unkosikazi wakwakhe uyawasha. Masihlanga masingena nje gate inazi ingane zivele eclinic. Ziphethe amaphilisi. Unkosikazi wakwakhe inkuzi malanga ingangami laphana ikhweleli iwashiki igqoka itight nje nesikipa. Iyawasha nje. Ubaba naye uyihlalele edining room nabanye obaba bayibukela ibhola. Awusangena sasidlula nje sasivele kotshumayela le E3 sathi sidluleni. Sadlula ke masifika ngesithola into enjengaleyo. Cha washo futhi bazalwane mase simfikile wathi cha mina into engishumayela ngifunze bonke abafundisi ukuthi ngishumayela into engayiphila ungabheki mina. Mina ngishumayela ungabheki mina. Impela nje ke ningadideki nanka amaphilisi ingane vele sibhedlela nangu umama uyigqokela itight nami ngiyibukela ibhola nami ngishumayela njengabafundisi bonke ukuthi ungabheki mina. Amen bathandekayo kwathi kwakuyi Saturday, Sunday, Monday sathi masiyongena esitimeleni wasidlula la epassage lestimela wangathi akasibona useyapi le manje kulaba abadlala itoyitoyi le. Sedlula manje useyala usenamahloni manje ongena kithi la. Uzoba namahloni ngelinye ilanga futhi awuzoba namahloni la emhlabeni. Uzoba namahloni phambi kaNkulunkulu ezulwini. Umuntu wayele ukuthi mawukhuluma mawumzalwane ukhuluma into ongayiphili. Umuntu wayele mawukhuluma umzalwane ulingisa abantu. Amen bathandekayo. Manje kuyangimangaza abazalwane ukuthi masifika lana sibona into umama uMthethwa nobaba uMthethwa ayiyona. Abafika bayiveza. Kusho ukuthi bazalwane uhlelo kaNkulunkulu ukuthi singamatshe sihlangane naleli bandla. Uhlelo kaNkulunkulu ngoba ayikho into esiqhamukayo esizwa la. Futhi nje mina ngesonto kamoya baba uMthethwa mama uMthethwa. Uma ngabe bonke labantu abafakaza la bakhonza la ulayishile ndoda. Ukhona lana abavangeli, kukhona abashumayeli, kukhona abagcotshwa. Kulaba kade beshumayela la, kukhona abathunywa uNkulunkulu. Kungabi namonake ngoba nibulawa yilokho. Amen bathandeka kade ngifonela omunye le Natali ethi yey ngithunywa uNkulunkulu athi make nje ngabeka umuntu izandla nje lesishotha siyasukuma. Athi manje senginenkinga uma umfundisi noba umfundisi abasangifuni. Makuthiwa kuyahanjwa kuyiwa la kuyiwa khona basahambi nami manje bakufika abantu la ekhadilanga ngibakhulekela ngisabakhulekeli ngoba uyayathi umama umfundisi mangithi noma ngithi ngithunywa uNkulunkulu endaweni ethile athi usuyahamba uyodlula mina. Wayithatha lento usiyodlula mina. Amen bazalwane. Ngiyambonga uJesu owangena enhlizweni yami. Wayikhipha lonto wayikhipha waze wayikhiphizisa. Amen bathandekayo. Wayikhipha okokuqala ngokuthi ngaqala eOrange Farm ngakhulekela abantu base-Orange Farm kuneyingane lapha ezayigula ngendlela futhi bangalanda abantu. Manje ngithola ukuthi lo muntu lona akasena ndaba nje nami ngoba ngihlanga naye endleleni nje ngoba ngisisowethi
Ngithi lo muntu ngoba ngamkhulelela waphila akasena ndaba nami uyazi ngempela futhi ngiyadinwa ngathi ngoba kana ndaba nami awubheka ujoyinile manje ujoyinile uya kwelinye isonto ake silaphi la khona ngizwe nginenzonde enhlizweni amakhuluma uNkulunkulu kelila wathi jabulela ukuthi lo muntu lona uyawazi amandla kaNkulunkulu jabulela ukuthi wena wenze umsebenzi akuthi lo muntu mawumbona noma ngabe ujoyinile uya esontweni lakhe lokungakholwa wena bona uNkulunkulu bami ukuthi nangu saphila hey ngasina bazalwane abantu namhlanje bakababona nje noma ngabe kuphuma umuntu la uyokhonza kwenye inkonzo usamfuni angisamkhulumisa usuyamzonda hayi mina bazalwane ngijabula kamoya okhonza kwenye inkonzo ngoba ngazi kahle ukuthi ngeke ulithole leli hayi sengiyazi ukuthi moya okhonza kakamthethwa ngazolithola hayi bekine balance hey ngibalance hayi nokungahamba kodwa ngeke ulithole abantu bagoba indida abafundisi indida ababishopi indida aba-archbishopi indida abapostoli hey esabe indida hayi indida ngempela abantu bathandana manje bazalwane kufanele ukuthi njoba nje uNkulunkulu elisizilwa lembulela insindiso ngalendlela ngoba ayikho into engicasula njengomuntu athi umntwana kaNkulunkulu ngisindiswe ngithethelele izono kodwa lo nto le ungayiboni ungayiqalisi nokuyibona manje siyabonga uNkulunkulu namhlanje siyafakaza ukuthi laba bazalwane simume namhlanje la siyafakaza bazalwane welokhe show princess ngithi ayina princess kanti nina washiyelani pho wahambelani nina niyahlupha le kade mama umlilo ukhona lapha namhlanje siziboneleke bazalwane umlilo ukhona abafundisi bengashumayelanga abafundisi bengaphangiswi ngoba abafundisi bagqame ngokuthi ngiyoma mangishumayele ubonakala ukuthi nginoJesu amen bazalwane ake bafundisi bengashumayeli bekubonakala izimvu zigcwele uNkulunkulu bese kubonakala wena ke ukuthi lezi zimvu uyayithalela usuphatha ukudla nje kodwa izimvu zilaphi amen siyabonga baba nomama sizobambana kukho konke siyanicela libandla lana asishintshe amagama esonto Jesus hayi ukuthi masithi sobambana nani usenzo okhonza emajeni hayi thina kasifuni umuntu emajeni thina sifuna abantu abazothi yini le iGod Heart Christian bathi thina sinoJesu sizela sizokubantwana bakaNkulunkulu njengoba namhlanje size kubantwana bakaNkulunkulu bese already farm bese kubantwana bakaNkulunkulu ngiyethemba baba nomama manje sizohlangana sizoqhuma phansi ubuso kaSathane bona bantwana benkosi noma ningafakazanga nonke nina nifakazelana akenibambalela labo mama nalo baba ke ngqokisa amandla kamoya ingcwele ke niphathi ikhali zamandla sokufanana namaqhinga kaSathane amen yini umzalwane into akufanele ayikholelwe asikholelwe ingcebo asikholelwe izindlu ezinkulu esizofa siyishiye umzalwane manje ngumntwana kaNkulunkulu msindisiwe usuke ekholelwa ukuthi le ndoda enguSathane ake ngiyiqhumbe phakathi haleluya amen yabona nje uthi uAbrahama ungababhubhisa inkosi mangasala bayi5 yabona namanje kusoqhuma phansi ubuso kaNkulunkulu mase sihlangene naleli bandla amen asihlangene ngemkhuleko sihlangene ngokwenza intando kaNkulunkulu soqhuma phansi ubuso kaSathane ngoba ubuso kaSathane uqumbeli nje amakhola weswana amakhola wathandaza make ngafika nje bandleni lakho mina ngizosho engikuphathiswa uNkulunkulu usuzosala lapho wena uthi njengami nje mina njengoba mina nguphilisi kadliwa ayikho bazalwane mina into oyongitshela yona futhi ayikho into engiyoyisho ngoba abafundisi babulawa ukuthi umuntu ukhuluma into angayithunwanga usebona abantu baze ashumayela abantu baze basukume babe ngeenyawo bashaya amakwela kulo na useshumayela into kalo usekhohliwe yinto uNkulunkulu yena athi akoyoyenza
ngeke ungizwe ngishumayele enye intshumayelo ngaphandle kokuthi iphilisa adliwa. Ayikho enyanginika yona waze wangifakazela futhi ngephuka umlenze wangiphilisa ngaphandle kwesibhedlela wangitshengisa ukuthi adliwa ngempela. Amen bazalwane. Manje ke angidideki noma sebethi wena njalo nje wena mawusukuma nje wena usho lonto mina ngazi ukuthi uJohani uyayimemeza indoda. Ithuyeza engafanele nokukhulula izicathulo zakhe. Kwathi noma sefikile yathumela yayobuza ukuthi sekunguwe na. Manje ngakho singakwazi uqhumba umbuso kaSathane. Ngenxa yokuthi abantu abakwazi ukuthi umuntu amele lonto uNkulunkulu amnike yona. Sigadle kuSathane, uSathane bazalisuphume phansi umbuso wakhe. Manje abafundisi abezwani, abafundisi abathandani, umfundisi makafika njena uyatshelwa ukuthunga khuluma ngento zabantu. Akhuluma ngento zabantu, ukhuluma ngento kaJesu. Awu, ngikhuluma ngento kaJesu, Jesu uphila ngoba Jesu ezulwini. Kufanele ngitshele wena ukuthi akufetshwa. Ngitshela nje ukuthi isebe nayiphinda badlanga lezinto. Asigene ezulwini. Manje ngifuna ngikhulume ngoJesu uthini. Ngoba akekho umuntu emhlabeni ongazi ukuthi uJesu wabethelwa. Akekho ongazi ukuthi uJesu uzobuya. Akekho ongazi ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu. Manje ngizokhuluma ngoJesu ngithini? Ngoba ngizokutshela ukuthi wena mawufuna ukuthi uJesu mayibuya akuthathe uyoba indlalifa yakhe. Hlukana nesono. Angizokutshela futhi ukuthi sihlukana nesono kuphela ngoba awusazi wena ukuthi isono yini. Ngoba uyayithethelela uthi anginasono kodwa uyahleba kodwa unomona kodwa wenza yonke into nje. Fanele ngikutshele. Ngoba uzukwazi. Yilo. Amen bazalwane. Impela ke bathandikazi ngibonga uNkulunkulu sijabulile bazalwane. Sijabulile kakhulu engathi ngake kube nenkonzo nje yena ngalonke sonke dedele bonke ufakazi. Ngoba manje sivele singene late. Amen bathandikayo. Sibonga uNkulunkulu kakhulu. Mama usasho ngofezile leli igaba elithi ufezile enganikwa ingilosi. Jesus. Watetelwe endlini ekhaya. Watetelwe endlini ekhaya. Wathi mangabe nje ngimteta kwakhuluma izwi la ebondeni lathi lozayo ufeziwe. Amen. Ufeziwe ngoba manje sengizokubopha isibeletho manje ngoba ngeke usathola abantwana. Sokuyafuma manje soyoshumayela ivangeli. Yes. Abomama abangcwele ibeletho ziboshwa ezulwini ingilosi. Amen. Thunywa ingilosi special izobopha isibeletho sakhe. Amen. Ngoba wena ingakho sinaye ebhedlela ngoba ngeke ngempela ngivuma ukuya esibhedlela ngothintwa yinesi elibhema isinesi. Ngeke ngempela. Ngeke ngempela ngiya esibhedlela mina ngiyothinta udokotela ogcwele ugoloka esiswini. Ngeke ngempela mina. Ngeke ngempela mina ngiyothinta udokotela ovuka emfazini omuntu. Isifebe sikadokotela, isifebe sikanesi, isifebe se-social worker. Ngeke mina. Ngeke mina ngiyothintwa yinesi elifaka isiphandla. Elihlabela amadlozi. Siza nesi umhlalo ugcwele amalungu wonke omzimba. Ufaka umhlalo bezangoma wonke umzimba. Siza nesi umhlungulana. Siza nesi. Manje bazalwane inzima lento lena. Inzima nje ikhuluma ngelila namhlanje. Bayinkinga labo bazalwane. Uyahamba umthatheni nje esibhedlela. Ukufa sekungehlule. Uyafika futhi esibhedlela uthi kade ngikhuluma nomunye nje. Bathi bamfaka igazi lo muntu. Cabanga. Bamfaka igazi lingalondindwa. Bafaka igazi lomthakathi. Izojikisa igazi lomthakathi emtsinsileni uzogibela umshanela uthanda. Bayinkinga amakhoba. Ayinkinga bazalwane. Mina
cooperation manje mina angivumi kuthi mina uvumi ngana ngithi usukhona vuma konke ngithi uthi uJesenzeni sengicela nikhuleke nitshela uJesu ukuthi abavimbi bangangenzi usukubo ngithandaza sempela ukuthi bakwenza ngoba usukubo ukuthi mawuphuma kwakho ukuthi ushiye uJesu angithi umshiyile uJesu sekufanele uJesu alandele wena aye la usukhona bazalwane mawusuze wahluleka wayesibhedlela vuma konke abazokwenza khona noma ngabe bakhipha isibeletho vuma ngoba ngithi usukubo mhlawumbe mawungafanga usobuya uzokhala kuNkulunkulu uthi izya noma zibomvu uyosithetheleka ubuye ukhale uthi ngoni futhi usiyokhala kahle usuyigoba ungasisela sona sibele usiyokhala kahle abakhosikazi beletho na usenaso engakuyothini kuNkulunkulu ngesibeletho sakhe afaka kuwe hey Rolanda mase uhlulekile waze wayesibhedlela vuma benze yonke into mhlambe ngomntondo ogcina wothi noma ngabe uyafika phuma uthi ngoba bamtshelile bathi ukufa ukuphila njengoba sizosekhiyela useyasaba futhi sekufuna ngithandaze mina uNkulunkulu angivimbe angaba mina uzamela ngithi ngoba mawugula simbili izinto kufanele uyilindele ulele embhedeni kwakho fanele ulindele ukuphila nokufa uze usho futhi uthi Nkosi mangabe sekuusuku manje lamapeni engiphethe kanje ukuthi ngize kuwe i-aeroplane Nkosi yes amen yes amen i-aeroplane Nkosi yes ngoba lendodana enguJesu Kristu kwathi ke lihlatshwe igwazwe before igibele aeroplane ayikho ipeni angayizwanga uJesu before agibele aeroplane ekhaya amen mighty God unjalo mase kuphethe uthi nawe Nkosi akuphatha kwaba indlela ukuthi ngize ekhaya ana lento uyikhulekela usaphila ukuthi Nkosi ngiyacela mina ngiyakhuleka nje uNkulunkulu eyinkulunkulu wongisiza weJehova hlamba kokula amaviki amabili noma elilodwa Nkosi yami ngoba ngigulile wazana akudlali ukungamlileza yonke into mina sikhi isifo esingazange sifike kimi i-AIDS kuphela futhi nakube yayisikhona ngithunywa uNkulunkulu ngabe yangiphatha angazi ukuthi yayongena kanjani akukho kwenzeka kimi okungenzekanga kimi ngishelwa izingane zidlisa oshevu zenziwa yonke into le manje ngiyakwazi ukugula kakhulu uma umzalwane wagula isikhathi esithi uhamba ungasakholwa ngoba usubone nongezange ukuzokuthandazela usubone nongezange ukuzokufunza umjogo usubone nongezange ukuzogeza awusanakwanga wena usuvalelwe endlini wena bazohlala nawe la bayagula nibona ngoba gula wena amen manje siyambonga uNkulunkulu bazalwane siyawulizwa ivangeli la ekhaya siyahlala baba qhubekani niye phambili shumayela ivangeli leqiniso abaphumayo baphume ngoba abantu abayifuna iqiniso uyobaletha uNkulunkulu mina ngishumayele 35 years kungekho umuntu ebandleni bese ngafika ku 6:10 ngishumayele nje ivangeli yena nkinga shumayele nje ivangeli ngishumayele futhi ngathi gcwele enkonzweni bathi ngelinye ilanga ngisho angazi ngokunyaka ngiyize enkonzweni kwathi uNkulunkulu uzoyinweba lendlu yofika lapha ya izogcwala leli bandla ngoba abantu bakhona enkonzweni labantu laba baziswe lana akubona ukuthi bazoshunyayezwa bazotshelwa ngokuphenduka baphendukile vele manje sesizontshela thina ngokuthi uba nokudlelwane kanjani noJesu wena ukhuluma kanjani noJesu wena
usixoxa kanjani indaba zakho noJesu wena yena uJesu uxoxela kanjani izindaba zakhe ngoba phela ukwazi uqala nje ngokuthi usinse umntwana kaNkulunkulu uthethelela izolo umntwana wasekhaya kodwa wazi leyo indaba yasekhaya akwazi lokho manje sithunywa thina kulabazana ukuthi sikutshela ukuthi unobudlelwano obungakanani noNkulunkulu wena safe ngoNkulunkulu ingakho usathana umuntu engamfuni kangaka ayikho umuntu usathana ezonda njengomuntu ingakho waze wapromote ilwane ukuthi ilwane siphenduke zibe woNkulunkulu emhlabeni ngenxa yokuthi wayelwa nomuntu ngoba uyazi mayelwa nomuntu ulwa noNkulunkulu manje bona laba bantu ababantu abazi ukuba woNkulunkulu nabantu noma sebekholwa abazi ukuthi bavule lapho kuvaleke khona bavale lapho kuvaleke khona badlule la kungadlulwa khona badlule bona la ayingale la uwedwa engekho amakhola bengekho abafundisi amandla kuJesu uwedwa ngoba usumthathile noJesu train manje baku training uthi Nkosi ngizwile ngifuna ukuthi kube ukuthi kodwa trainer uzazi esigujini ngaphakathi ukuthi kunjani ngoba khona manje abakholwa abulawa ukuthi ayathandaza kodwa izinto azenzeki njengoba kuthiwa siyatetisa njena suka nje umuntu kwakhe njeze lapha ekwenza abantu uzoteta ngoba nakho kuthiwa kuyatetisa izindlozi angasibheki yena kuqala ukuthi kambe izokwehla le ngilosi njengoba nisho izosondela inkona ukusondela Nkosi yami awu just ayehleli mama kamithi yakithi ukuthi ngidini angimithanga mina amen yes abe noma ngabe unesifo zibheke uthi amandla kaMoyingcwele azokwehlela kwezokuphilisa azokuthola wena ukuxhumana nalo mlilo amen yabona masinganjalo bazalana akekho umuntu ongagula njalo akekho umuntu ongagula nabani amen akekho umuntu ongagula abantu bashayela uNkulunkulu umthetho unjengoba ngintshela nje mina inhliziyo yami ngitshela nje nginenzondo mina nginenhliziyo encane ngithi ngiyavuka nje kusena ngifuna ngikhulume mina ukuthi uma kuyochaya imini ke sengiyakwazi ukukhuluma umthetho wami nje mina umthetho wami lezo zinto zenzayo lezo ufuna kodwa uNkulunkulu asondele kuwe mayingasasondeli ungasaphili wena usutha abanjani abaphilayo noma ngabe uyagula awusindi ususola uNkulunkulu noma ngabe uphethwe isifo ushukela i-high blood i-AIDS usola uNkulunkulu amen ngoba uma ngabe wena wathi nje wavela emhlabeni wakhonza uNkulunkulu wahamba ngobungcwele isifo sonke sasiyokwesaba wena wawungeke ungenwe yilutho la emhlabeni ungena lezinto nje ngoba wena awuzange wena ube ngcwele wahamba esikhotheni wahlatshwa esikhotheni usubuya manje angathi yabena ukuthi ngenzani kuNkulunkulu yayibazalwana uNkulunkulu khona yaphila yes amen angazi ngenzani kuNkulunkulu njengoba ngiyagula nje angisapholi yayibazala usulwa noNkulunkulu ngezona zakhe uwe mbele angazi mina ingane zabantu ziyakuthola umsebenzi kodwa mina ngiyakholwa azuthole zami funa wena funa wena kungani mina Nkosi kubenzela ekhaya Jesus kodwa ngiphatha iBhayibheli uthi ngihamba kahle kuwe ngitshela Nkosi esabe ngitshele ukuthi ngihamba kahle ngicela ngitshele nje ukuthi ngoneke awuzazi wena awuzazi ufuna ukutshela uNkulunkulu uzosuka lezulwini azokutshela ngoneke waze wamkhulu
uNkulunkulu ufuna kade abanye bengibuza abanye amazi ube sibuzana siyakhohlwa ethi angazi ke mina nginovalo nje mina engathi mina ngikholwa engathi mina ngiyeza mina angisazi noma ngiyakholwa akazi ubengibuzwa kade ngithi mina yey lolo valo yilo ke nami nje ngikhuluma la nje ngiyagevezela ngithi angizazi ukuthi inkosi nami engabe bazothini abantu engabe bazothi ngoba lento ezoyikhuluma ngibale ngaphezulu impela angikho eParliament la ukuthi uzobuka lamankulu amen yonke into kaNkulunkulu mawuyenza musuzethemba lolo valo nalo uthi inkosi yami mina ngathi angikholwa nje mina ngathi angenzi kahle nje la thandaza ngakho lokho uthi inkosi mina ngikholwa kodwa uNkulunkulu uyazi yena ukuthi uyazehlisa uyazi yena ngoba once lolu valo laphela lolu valo wazazi ukuthi umphuluso awusindiswa uzomala ukuthi mina ngenkosi mola kalololoni udlala phela sasiyokwazi ukuthi so mama matakwana bathandazela abantu baphile sasiyokwazi lokho mdlala phela lolu valo kodwa ngoba lusigubhuza ubusuku nemini asizazi nokuthi singobani so sesiyethuneni Basala. Manje namhlanje sizonifundisa abazalwane iNkulunkulu ebeke nje ukufundisa ukukhula kwebandla. Kwazile ukuthi niphelele nje. Amen. Nongomlelo. Abantu abafuna ukukhula kwebandla, ibandla. Hey, nakho. Zokhulisa ibandla. Amen. Ukuthi ibandla likhule. Asivuleni izwi lenkosi basala ukuze sisheshe. Sambulo lapha 12. Sambulo 12. Ukuthaba okukhulu sizocela ubaba umthetho umbongameli asibongelise. Baba wethu ayingcwele ngoyise wenkosi yethu Jesu. Thank you, Jesus. Siyakhuleka ngegazi leligama laJesu. Baba zendule zibonakalise izwi lakho. Mana njalo Nkosi usikhulula usidiliva Nkosi emandleni omnyama. Nkosi ngezwi lakho Nkosi siyazikhuluma incebo yakho ngenelela Nkosi ukhiphe izwi lakho Nkosi njengoba washo uMose wathi wena uzovula umlomo wena bese uyakhuluma. Unkulunkulu wethu siyabonga nakulo mzuzu singabatwana bakho siyibandla lakho sazi ngcono Nkosi nathi asizazi ukuthi kodwa uyasazi. Moya ingcwele ngenelela bezizweni hlakaza Nkosi isidleke sikaSathane eyinhlizweni nasemqondweni yethu yezwi lakho Nkosi emphilayo siyabonga somandla thatha indawo khuluma incebo yakho Nkosi ngesabili ukuthi saba wena melene nesithi melene nomubi simema wena ke Jehova manje izwi lakho Nkosi usiphilise uselapha ngalo in Jesus name amen. Kunakusambulo 12 sicela verse 1. Ihloko sithi owesifazane noDraco. Sambulo chapter 12 siqala 10. verse 10. Ihloko sithi uMikhayeli ulwa noDraco. Verse 10. Ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu nombuso ngokaKristu wakhe ngokuba uphonswe phansi ummangaleli wabazalwane bethu abammangalelayo phambi kaNkulunkulu wethu imini nobusuku. 11. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Uqale 10. Ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngokukaNkulunkulu wethu nombuso ngokaKristu wakhe. Amen. Amen. Amandla nokholwa nensindiso kungokaNkulunkulu yedwa qha. Yeah. Nobukhosi bungokaJesu qha. Akekho omunye umuntu emhlabeni okufanele ukuthi akhonzwe. Akukho futhi nokodwa okudaliweyo okufanele ukuthi kukhonzwe. Amen. uJesu kuphela uNkulunkulu anikela ngaye wathatha wonke umbuso wakhe uNkulunkulu wazowunika uJesu ngoba uJesu ukwazile ukuthi azothenga abantu ngegazi lakhe. Ngenkathi uNkulunkulu edala umuntu
uSathane wafika wawisa umuntu wamfaka esonweni kwabonakala ukuthi bonke abantu abazozalwa uAdam noEva bazoba ngabaka Sathane. uJesu wehla ezolwela uNkulunkulu wayidela indodana wathi ngeke umfanekiso kaBaba uyothathwa enye indoda ngikhona khona ngimkhumula lokhosi ngingalibala ukuhlala esitulweni sobukhosi ubaba wami abantu bakhe sebethathiwe wehla wadabula amazulu wazongena esibelethweni sentombi waba inyama enyameni namhlanje sinqoba kangaka nje sinqoba izono esinqobela izono ngoba uyabaza ubuthakathaka benyama ingakho sibekezelela noma ngabe siyahluleka endleleni uyasibekezelela ngoba uyalwazi lolu dako olunyama ukuthi ludakana kanjani endleleni. Amen. Oh Jesus. Amen. Uthini kutheni? Siqhubeke ku-10 ithi ngokuba uphonswe phansi ummangaleli Uthini kutheni? ithi ngase ngizwa izwi elikhulu ezulwini lithi kalokhu insindiso namandla nobukhosi ngobukaNkulunkulu. Amen. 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 Akekho omunye uNkulunkulu oma usawukholo yomkhonza. Ngaphandle kongabonwayo obonwa ngemsebenzi. Bangalikhohlisa abantu futhi baninike izinto eziphathekayo. Akabhangwana lutho lo. Amen. Asizo Jobe sebebona umzimba wonke ukuthi kwagijima ama-ambulance. Asizo Jobe ukuthi babeqhutshwa ngamakiliva bathiwa emakliniki. Sizokuthiwa indoda yaze yaphumeleza emlotheni yabhuquza emlotheni yakhothwa izinja. Bengekho rabu. Mawukholwa ayikho into yethembile emhlabeni. Amen. Wathembe yena yedwa. Athi Deuteronomy athi mthande athi ngenhliziyo yakho yonke athi ngengqondo yakho yonke athi nangomphefumulo wakho wonke. Ngeke ukuthi mawumthanda kanjalo ubuye ube khona into ithembile othi nansi lento ngangisiza. Amen. Aze asho amakhono amakhulu athi usizo isizayo. Hey. Wawukuphi kudala? Hey. Wawukuphi kubeka sibelethweni sikamama wakho? Funda ku11. 11 ithi nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo. Amen. Amen. Kuthena abasebebona ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu, uJesu uyinkosi. Kuthiwa nabo bazalwane balithatha leli gazi lika Jesu. Amen. Kuthiwa leli bandla lelokukhulunywa ngalo la ayikho enye into elanqoba ngalo. Lanqoba ngegazi lika Jesu. Ayikho futhi into elalithembile. Lalithemba igazi lika Jesu. Kuthiwa nabo banqoba ngalo igazi lewundlu. Bafakaza ngoba kusiza ukuthi lisinqobele kodwa sibe singafakazi. Kudingeka lithi lesenzele umsebenzi uJesu sibe sifakaza futhi nangaye. Amen. Kuthiwa bafakaza. Kuthiwa beqeda ufakaza. Kuthiwa badela ukuphila kwabo. Jesu. Hallelujah. Libi kholwa esakhalela ukuphila kulomhlaba. Yeah. Amen. Kuthiwa badela ukuphila kwabo basidela baba ngamandela njengoba nje namhlanje uthi uNkulunkulu sizofundisa ibandla eliholo ubaba umthetho nomama umthetho. uNkulunkulu ufuna abantu abazidelile. Ezulwini kungena amandela. Kungena abantu abangazi lutho abalawulwa umoya oyingcwele. Amen. Kuthiwa bazidela nangokufa kwabo. Bazidela nangokuphila kwabo ababi nandaba noma ngabe bayagula. Bazalwane njengoba nje sithi thina asidla amaphilisi bazalwane. Hey bathandekayo kuyongena amaqhawe. Amen. Amen. Kuyongena amaqhawe. Amen. Njoba sithi asidla amaphilisi kuyongena amaqhawe. Amen. Igadla umfoka Sathane igadla kuzwakala.
igadla umfo kaSathane, igadla kuzwakale uze ukuthi cha manje ugadlile. Kodwa uthi Nkosi makuyintando yakho sengiyeze ekhaya. Sengiyeze ekhaya. Nkosi akukho la ngaya khona. Akukho la ngaya khona. Ngishingane nayo nje le ekade iphethe ikhala imilisa 2 ngapha imilisa 2 ngapha ikhiqiza indlela. Akukho la ngizomsapha. Amen. Akukho ngikuthembile. Jesus. Ngathemba yena. Amen. Ziyakhula nangu umakoti kade ufaka zethu watetele ekhaya. Ziyakhula ngaphandle kwemigomo yasemhlabeni. Ngoba umoya ingcole thina wasitshela wathi lezi ingane singazigomi. Ngoba umgomo akho mgomo oqeda ukufa la. Wathi akho mgomo ke oqeda ukufa la. Wathi uphawu lolu. Mawushayela nje wagonywa la eSouth Africa. Uyobanjwa noma ngabe use UK. Uyokwazeka ukuthi wase South Africa. Ukuba bantshela iqiniso yonke into bayayicabanga labantu ukuthi labantu singabathola kanjani. Ukuba bantshela nje ukuthi hayi uzani izoshaya istembu. Khona uyobonakala noma ngabe useswazini. Uyobonakala noma ngabe uselisuthu. Ngani ngeke niye? Kodwa ngoba nisaba ukufa bayanazi ukuthi nisaba ukufa. Kwathi hayi wozani shaye sogoma. Oh. Hayi thina lezi zethu sohamba wonke umhlaba. Asikamgomo. Yabona mistress office yohamba wonke umhlaba abana mgomo. Jesus. Amen. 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 Uyifundisa ingane yakho uyifundisa ukukholwa. Uyezwa namhlanje ngabe ngifakaza okubi ukuba ingane yami yayifaka amabhulukwe. Mina bengithi ibhulukwe alifaka. Jesus. Ukube yayihamba ngamsile yamahashi. Ngibe ngigxeka mina imsile yamahashi. Akusizi ukukhuluma uhafu. Ake silikhuluma ivangeli ligcwale. Futhi manje sengiguga kabi. Ngiguga madodo. Guga mzimba sala nhlisi. Emadoda yimi lo. Mina ngalithola levangeli ngangalivezi izinyo. Ngisho ingane zodadewethu mina zizi lapha kwami. Azitube. Ngoba zithi nje we nokuthi ugqoka ibhulukwe awungeni. Noma uthi ufake uwivi awungeni. Uma ufike ngolosithathu nje ufika sisemkhuluke nawe sidudla. Ufike usakufastisa thina. Sithi ngane umkhulu angawuka kudliwa la akudli nekati la. Akudli nekati la kudliwa. Akuphuzwa amanzi, akuphuzwa juice, akuphuzwa lutho. Masingene 5 days strikes njalo. Sathi ngeke siphinde siye kamamkhulu thina ngoba sazi mdla kufasta ukuthi kufastwa nini. Asazi mdla kufasta. Uyabona masogcwele lo moya oyingcwele usudlele sisinkwa kunama connect. Izinto ezikutshelayo eziconnectayo kuwe. Ungekho ekhaya lakhe ku connect. Mina ngangeke ngifike ekhaya kuyahanjwa sikuya ngifike impela bese awufaka lo wikiza lo ngingene yena lo wayewuthandayo wayengihlupha lo mntwana. Yabona bonke abantwana bami babe right babe cool. Aboleka amabhlukwe akhe, aboleka amabhlukwe kubangani bakhe aye esikoleni. uNkulunkulu athi akuyomhlola esikoleni akoyobuza kothisha ukuthi ufunda kanjani. Ake uhambe namhlanje uyobuza ukuthi unjani umntana. Njobe egqoka kahle kangaka nje egqoke ezinde ekahle iphuma la ikhambela. Ngithi ngena nje yohlangana neminyakazi ungibone kanjani. Hlangana noPhotsotso uphuma eminyango. Singabona lapho uthi uNkulunkulu ngoyingolelo bengithe ngiyobona le. Ingane yakho mayilane nomfana mayithi kuphakela ukudla uhlanze. Kuquphuthana ukudla eswini. Ingalalanga nana
bathi thina futhi wena ungeke ulungile ngiyabazi mina oshoti mina ngiyabazi mama uzilelo wema mthetho usizwa uNkulunkulu wakusiza laba Why angishaya ushoti ende ngifuna ukubonisa ukuthi ngiyindoda. Ngoba ngithi umuntu wena kimi mina ngimfishane. Uzongidelela. Eshaya amadoda eshaya mina eqona ufuna ukutshengisa abafazi ukuthi kuphela ngangibona ukuthi ngushoti. Ngangibona ngiyindoda mina. Hey, boxes. Ubuye umuntu kunaye wanceda uThixo. Amen. Lifika ligobo shoti. Liba gobo shoti. Lithi noma ngabe ushoti isidalo sikaNkulunkulu windoda. Hlalela umngakho shoti. Hallelujah. Njalo. Hey laba ushoti laba mama lokho. Bashona kahle emzini yabantu ngoba noma emfake odrobhini yafika. Bakokoti indoda ungena phansi kwamakovarone odrobhini. Noma ngabe uphuma ngewindi le-toilet uyaphuma lo. Akanankinga. Amen. Noma ngabe ephuma ngewindi le-fastela indoda imbone uvula udustbin angena ahlale phakathi edustbin. Ushoti lo. Ayinkinga. Idlula indoda nesibhamu ithi ngimbonile ushonele kanti usedustbinini. Ngoba ushoti. Uyazi. Uma ngawindi le-toilet indoda yomuzi ikhishwa izifebe. Baphuma ngawindi. Abantu uNkulunkulu yakhulu iphuma ngasela bantwana ngoba lo mkhulu isisu singaka ophuma abafatana nababhali amdubula indoda imfika lo mfazi wakhe isisu singaka akakwazi ukuphuma njalo ashoti noma ingena uphuma la ushoti Abantwana silangane senkosi silabathandekayo badela ukuphila kwabo namhlanje sizofundiswa singomama besilisa ukuthi ake sidele ukuphila kwethu sidelele lo Jesu naye wadela ukuphila owadela ukuphila kwakhe Kube kuvesi futhi abakuthanda ukuphila kwabo kwaze basekufeni. Amen. Ngalokho thokozani nina amazulu nabahlala kuwo. Waye kuwe emhlaba nakuwe ulwandle ngokuba uSathane wehlele kini enolulabo olukhulu. Azi ukuthi unesikhathi esifishane. Uthe uDraka esebona ukuthi usephonswe phansi emhlabeni. Wazingela owesifazane owayezale umntwana wesilisa. Owesifazane wayesenikwa amaphiko amabili okhozo olukhulu kuba andizele ehlane endaweni yakhe lapho endluwa khona isikhathi. Amen. Kwathi laba masebe amandela kaNkulunkulu sebedelela ngokuphila kwabo ukuthi noma ngaze baye kufeni abanankinga. Amen bazalwane. Kuthiwa ke uNkulunkulu waletha umoya oyingcwele komunye wesifazane ukuthi lo wesifazane azozala umbuso wembuso la. Kuthiwa wathukuthela wafu umfo kaSathane. Kuthiwa weza umfo kaSathane ezobulala lo mntwana ezombulalela eswini ngoba uSathane uyamazi lo mntwana ukuthi uzokwenzani emhlabeni. Omama namhlanje banikezwe izinjeksheni, omama namhlanje banikezwe amaluphu, omama namhlanje banikezwe amaphilisi ngenxa ukuthi uSathane wazile ukuthi phakathi kwalezi ingane eziyofika emhlabeni ikhona ingane eyogcwaliswa ngoNkulunkulu, eyogcwaliswa ngomoya oyingcwele. Ngona nizibulale zonke. Ayikho into kaSathane ifika ibe yimbi, ifika ibe yinhle. Yonke into iza nosizo, kodwa usizo lakho ukhaya. Ngoba baphethe ama fabric namhlanje baphethe iyo yonke into ebelethwe sibeletha sithintwa.
isibeletho ingubo yokuletha umntwana emhlabeni asithintwa nje. Ubona nodokotela befaka ibuko nje bevale kamehlo ukuthi bafake imino esibelethweni asithintwa isibeletho. Asithintwa isibeletho. Amen. Igugu likaNkulunkulu leli kowesifazane. Ngoba umhlaba ungaka nje no Cyril Ramaphosa baphumela. Igugu. Jesus. Amen. Wakhulela owesifazane. Wafika uDraco. Yeah. Ezobulala lo mntwana. Hey. Bangakababulele eSouth Africa. Noma ngabe usamzela kamfuni. Ngoba lo mntwana ngizomondla ngani? Ngoba babheka indle babafazi base South Africa. Umangale ngempela usebenza eParliament unengane embili. Ingane zonke uyayihoshula nje yalapha. Ngoba ufuna ukuthi ahambe ngemoto kaNobusha bukwe. Liyeza. Uyayifika phesha kwethu na. Zithi mama. Ziyakhula futhi oqhamuhlangana neinsizwa. Zithi mama. Ngoba nobani nina nobani zithi loyo uyakhumbula ngelinye ilanga. Kwakuyimina mama. Kwakuyimina mama. Yini mama usenze kanjena? Hayi bantu abami ngangihlupheka ngangena kudla bakhombe ngithi mina bayokhomba izingane zika string. Ubaba lapho ehluphekela kodwa izingane zakhe zini. Ngithi mangenza lokho kothi uyazibona nazi sikhulile namhlanje zintombi namhlanje zinsizwa engidrive taxi akayibulalanga kuyokhonjwa zona kuthi uyayibona ezinye zathi zakhula singenayise singenanina ezinye zathi sikhula umama wazo wafe emteta wena ukhona uyaphila kodwa uyabakhoboza abantwana. Ngikhuluma ke leyo prevent abazalwane. Ngisenkingeni. Ngiyengacisa ngashawa omunye kanzima. Thina abadoda sofela la singasikho. Ngishumayela ebhasini. Uyafika ubaba wabantu uthi nje yey from today thatha lamaphilisi ngilahla lapha. Uphinde uprevent ngizwile ukuthi umfazi akufanele prevent umbulali siyini la ekhaya. Umfazi ukuthi useyakhulelwe. Mayisekhulelwe. Umama tekwa ngakade ngikhayisile yini? Hawu manje. Kade ngikuphi? Umama tekwa. Ngizonda kabi lo mfazi. Ngikhulelwe namhlanje ngenxa yakhe. Uzoyondla lengane le. Abangani bathi uyizali uyayibeka eminyango kwakhe. Uyizali uyayibeka eminyango kwakhe. Ngoba uyena othe ngisiza wena. Ngayolahla. Kuyothi mhla ufile ila uyokhala khona usuzibona. Awuhlukene uma upreventa nokuthi okhipha isisu. Awuhlukene wena uzibulala nsamaqanda. Ihlule ngeke libe khona iqanda lingazange lingene. Yo. Manje ke njoba sisho kanjalo nje. Ukhona nje osezofika endlini. Ngiyakeka nje uprevent akakhona nakhona njalo. Jehova. Akakatsheli noJoe ukuthi akabafuni. Akakatsheli noJohannes ukuthi angisakuthanda Johannes engiyakona sengumzalwane. Akakayeki namashende. Usashita nje wehla uyena uyashita. Usenza hayi ushilo mama tekwana yayeka nje mina ngiyathothula yena. Ngizwela impela le mama mama uyavutha unoJesu. Uzwile nje. Kodwa uthemba ukuthi ingilo sizofika phi ke izokubopha isibeletho njengoHana. Izofika phi ke izokubopha isibeletho njengoElizabeth. Izofika kuphi ngoba nje wena. Abaningi babulewe yilokho ukuthi bezwe nje umuntu ekhulu namanje njengoba sithi amaphilisi e-AIDS awadliwa. Jolela nje yolala nendoda ntamba abuya wayeka. Uthe umama ntakala amaphilisi
uyayenza wena ile uzoyithandazela iphini awuye henwe baba kholwa Amen. thatha uJesu bese sithi thina i-AIDS iyaphola busuthi Jesu ngizwile ukuthi i-AIDS iyaphola mongangipholisa le-AIDS Jesu ngiyokukhonza usikhulumele wena noJesu usuthi uzwe thina solichumayela thina sithunyiwe thina sithunywa umntwana kaNkulunkulu kusinisiwe ngithethelele izono kodwa izono ziningi nezemidlinzo nezane mayifika ekhaya ulahla amaphilisi akakabe sibheki yena ukuthi njengoba kuthiwa akupreventwa njengoba kuthiwa ungawadla ama-ARVs isandla sakho sofika ninkosi umlilo wakho uzoshisa lesifo uzozwa nikini ake ngilungise indaba kuqala bese ngibaye ko-ARVs ake ngilungise indaba kuqala bese ngibaye kolutho angiqothulayo lahlala mase gula la sengizoshaywa mina wena wathi akayeka ama-ARVs wena yamoto unjani Uma noNkulunkulu wakho mawukholwa uma noJesu wakho mawukholwa wena thina sizotshela wena ukuthi kunqunywa kanjani sizotshela wena ukuthi uJesu yini angayifuni musuthi kusho thina Amen. Kuthiwa wamzingela uDako. Siyazingelwa bomama bami. Siyazingelwa ngendlela zonke. Kodwa namhlanje uJesu uzosipha amaphiko. Ukuthi sindize sifane nalo wesifazane. Sindize le ndaweni ephakeme. Amaphiko osifazane namhlanje umkhuleko. Amaphiko osifazane namhlanje umthandazo. Thandazo uzila ukudla mama. Thandazo ufunda izwi mama. Kodwa ngaphandle kwenhlambuluko konke lokho kuyizelezi. Konke lokho kuyizeleze. Fanele uhlambuluke eqala. Abanye bafane bahlambuluke nje bahlambuluke kade ngokuthi mina mama tekwana kade ngihamisa CV namanje kusenza ngawuthola kodwa ngahlambuluka hawaye kana hlambuyela yeah uhlambuluke la wena uthola umsebenzi siwa nje azothi usathi yona umsebenzi ushayisa imoto ufe awuthandazela ukuthi ngihlambuluke la Nkosi ukuthi ngize kuwe ngihlambuluke la Nkosi ukuthi kube umngani wakho ngihlambuluke la Nkosi ukuthi kube umhlobo wakho Amen. Kube Sifuna verse 15 ithi nenyoka yakhwifa kwaphuma emlonyeni wayo emva kwesifazane amanzi kungathi umfula ukuba imukise nomfula. Amen. Amen. Yakhwifa inyoka isimbona owesifazane ephiwa amaphiko wandizela phezulu isiyambona manje ukuthi ngeke ngimthole kuthiwa yakhwifa abazalwane kuthiwa yakhifa imifula amagagasi Ngabo umdelelo uSathane. Ngiyangizwa nje mina ethi umuntu uSathane sayidela inkani usho ugqoka bhotsotso ugqoka yonke uSathane sayidela inkani ngithi we. Utyabazi Sathane. Uyamuzwa ukuthi uthini esafikile kwesifazane kwasiza ukuthi anikwe amaphiko abaleke ngokwangeke amelane nawo usefikile. Amen. Wambona ukuthi nangu yandiza kunawo mina amaphiko ongidiza wakhafula amagagasi man kuthiwa amagagasi ayengaka amagagasi kuthi uNkulunkulu wavula umlomo umhlaba wavula umlomo emhlabeni ashona phakathi lamagagasi kuthiwa seshona phakathi kuthiwa wathukuthela kuthiwa wajika wawashiya lamagagasi wayenzalweni yalo wesifazane njalo namhlanje sibambe enzalweni thina singamaKristu akahlanganyela inzalo asazi ukuthi sibambe kuphi ngoba ngeke sijabulele ukuthi siye ezulwini ingane zethu yesihogweni amen uyoba umfazi kaLoti uyophuma usuphakathi ezulwini uyizibhonga esihogweni into ntombazane ithi umama wayekho sikhuleleni manje sikhulele nabantwana bethu masihlangana nje kube into enkulu ngokusibamba khona wabona kahle lo mama ukuthi akamtholi uyakholwa uyathandaza
uzila ukudla lo mama uyahlambula ubungcwele umthole ebantwaneni bakho sokwathi kwaflathelwa bheke ingane kodwa nazi ingane uNkulunkulu ngoba lo mama wayekholwa azange usathana ayithole usathana akathole ngisho ingane zakho mangabe ukholwa bazalwa noma zona zingakholwa uthi uDeuteronomy 28 uma ulalela izwi lami na Jehova uthi ngiyobusisa ngisho inzalo yakho amen akashonga ukuthi ngoba ingcwele amen ngiqede ke bazalwa vula lapha kuJoshua Joshua 7 verse 19. Joshua verse 19. Ihloko sithi icala lika Akanani nesijeziso sakhe. So qala lapho ku19 ithi uJoshua wayesethi kuAkani indodana yami ake umnike uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli inkazimulo. Uvume kuye ungitshele okwenzileyo ungangifihlele. uAkanani wamphendula uJoshua wathi kuyiqiniso ngonile kuJehova uNkulunkulu kaIsrayeli ngenzile ukuthi nokuthi. Amen. Amen. Sikhuluma ngokuvuma kwesono manje. Amen. Sikhuluma ngokuvuma kwesono. uNkulunkulu kuzakuphela amaphiko okundiza usathana ngakutholi. Amen. Mhlawumbe ukavuma isono sivunywa emntwini. Asivunywa isono ekamerweni. Amen. Uthi uJoshua kuAkani ake uvume Akani okwenzile ukumnika uNkulunkulu udumo. Ngoba ngenkathi ucaba uSathane ukuthi uSathane ungenzise lokhu unika uNkulunkulu udumo kodwa ngenkathi ufihla into zikaSathane unika uSathane udumo. Amen. Amen. Wathi ake ungitshele wenzeni nikeza uNkulunkulu udumo. Isono sivunywa emntwini enkonzweni lana kufanele ngabe kunabapriesti abavumisa izono. Hallelujah. Enkonzweni la ngoba naso leso sono leso awusivumi kunoma ubani Amen. ngoba kuyinkinga abazalwane imishado eminingi imoshakele ngoba sithi nje kuvunywa isono owafebe emshadweni useyotshela indoda ngicela ukuvuma isono mina kukhona mina uthe uye emsenzini mina ngalala nobaba indoda ithi ipakisha impahla zakho uhambe usuqala futhi omama ade kwani bathi angihlambuluke bathi angivuma isono sivunywa kumgcotshwa owasenkonzweni asivunywa nasenkonzweni kulabafundisi benu abajike baphuze ngezona amatiye uthi umbona nje ethandaza kangaka kanti wakhipha isisu kunabantu bakhona uNkulunkulu uyabakha labantu abatwist ingqondo abanje mina ingqondo yami ngathi ayisebenzi ngathi ngithi ngixoxela indaba khona manje kade ngixoxela lawo ngithi akazi ubani u10 yabona indaba yami ngithi akazi ubani u10 kambe ay Amen. sakuhambile kufanele uhambe Amen. ngoba nami mangahambanga uzongilimaza Yebo. ngoba sengiyokwazi ukuthi nje noma ngabe uthunywa uNkulunkulu sekuyavuka ukuthi umthuma kanjani lo nje manje it's not easy nasemasontweni enu ukuthi banivumise izono ngoba sothi sithi abanivumise izono bawe Yes. njengenye intombazane efikile lapha isingivuthela ithi bhe ithi uthe ngivuma izono ngile kumfundisi wami bazalwane inzima ke leyo ayidlali ke ewesifazane mayivume waphela lana asikhethi ukuthi babu owesifazane vume emfazini sithi nje kuvunywa izono. Amen. Hey. Ifike kuwe madoda esifazane isho madoda ithi cha
ukuthi imilenze yayinjani, kwakwenzenjani, ikhanda lalikuphi, iqolo lalinjani, kwakunjani, unyawo lwalukuphi, kwakunjani. Uyindoda ngaleso sikhathi. Ingakho le ntombazane ifikile kimi yathi uthe ngiyovuma isono manje umfundisi uyangishela. Ngiyavuma umfundisi wajuluka wamanzi ngoba kuthumela wathi. Uthiwa wavuka i-heart brother. Nolomi. Mamiam. Uthini? Uthiwa khipha amehla ngako umfundisi ingalikhiphi ngako. Wathi hayi Nolomi mana kancane. Ungavumeli lapha kwabantu esondweni. Kube khona la sihlangana khona uvume kahle. Kube khona la sihlangana khona mntanami. Glory to Jesus. Angane mntanami uvume kahle hayi phambi ayifuni wale phambi kwabantu. Azivunywa phambi kwabantu. Chobozile. Abona manje inkonzo igcwele abantu wena uzovuma la. Ngabe ungibizele somewhere. Wavuka ubaba baba ngeyivuma ubaba fanele ubethele uma uzovuma isizulu. Ubethele inyama yakho ife. Ufakwe i-cardboard box la. Elizolayisha yonke lento. Iqede uma usuqedile ubonga uthandaze ingilosi ivali ithathe le box ihambe nazo ezulwini. Amen. Iyoyithulula phambi kaNkulunkulu. Ithi Jesu zihlanze nazi ngize nazo. Ijulile ngayovuma isono ifana nokuyeka amaphilisi. Siphethe imvangeli, siphethe inkanakana. Siphethe usoka same wavangeli. Siphethe umadidodidi indoda nomfazi. Yesu. Besabe. Esazokutshela. Athi uthe ushumayela nje mina. Ngathi elicekela umatekwane ngempela nje lithanda lo mfazi. Buka ngesidudla lesi. Beka nje. Uza kimi ubaba, uza kimi. Uzongitshela ukuthi ngesidudla ngimuhle. Usathana umtshela kanjalo ngishumayela. Ngimoya. Wamlinga phakathi endlini kaNkulunkulu. Fanele mina ngithi umntaka baba isitha. Sata. Ngimakhe. Isitha bese sifike kuwe usendlini kaNkulunkulu. Ungenile kuwe. Isitha mntaka baba. Uzokufaka esihogweni, wesihogweni uhamba. Wamalahle esihogo. Ngisho ngimkhulekele. Ngithi makuphinde futhi kwenzeke ubuye futhi. Lonto ungaphinde ngicabange. Khona ngeke ngiphinde ngicabange uzothi noma besehle lapha ngithi mhlawumbe sangibheka. Nambanguka. Amen. Jesus. Amen. Nabafundisi abafundisi basinde. Basinde baze basindisiswe abafundisi. Amen. Amen. Ngoba sithi njengoba bavuma izono nje bazoya besifazane 10 20 bekhalile baya kuye. Usathana athi uyabona ke akasavumi izono. Yabona ukuthi sebebukana vela la emnyango wefastela. Ungabheka ngempela avumi izono loya. Sewukhona ngempela. Loya buka nje. Yini kulabo wengamgolozele emahlweni kodwa lusemgolozele emahlweni. Amen. Bantu abafundisi bana neintombi ezivuma izono kubafundisi bana nomama abavuma izono kubafundisi. Ya. Abashiya uNkulunkulu. Amen. Sebehle nje la sebeyazondana. Uqamba amangu usathana ngeke akutshela iqiniso. Akazi usathana akutshela iqiniso. Uqamba amanga hlaza. Wokwazi nje into oyitshela usathana ukuthi amanga. Amen. Usiyamzonda umambala. Noma siyayigidela Nkosi yami siyagida uthi ubheke usetshengisa ubaba njalo. Nentombi yagida phela kunjani. Usiyoziyotshela omunye. Mawusiyotshela omunye hayi yamazi nala ivela khona esontweni lakho benjalo. Yo. Hey. Sanimoshakela ibandla. Athuthe uNkulunkulu ahambe. Sure. Sigade ngiyambonga uNkulunkulu nangelilodwa nje mina la. Nangelilodwa. Mina ke baba kuhlalwa ngale dani ngale sithi ngo.
uvalwa nomnyango vala nomnyango usekhishini nguphi ngeke ngizwe sengiyonyonyoba ukuthi ngizwe ukuthi basavuma bathini kade bengenile bangena 2 hours 3 hours singabantwana bakaNkulunkulu okubalekile ukuba kusinde thina kuqala Hallelujah. labantu laba sibafunela ukuthi baye ezulwini mina ngiphika ngokuthi mangabe eya lapha kubaba eyovuma isono eseneyinkanuko uyamdalula uNkulunkulu awunankinga mina naye futhi uyazi ukuthi makukhona into engayenza le inkonzo uzongidalula manje ngihlushwe yini ngikhathazwa yini ngahambe ngithwala amajoke engingawazi amajoke enzondo bantwana bakaNkulunkulu beze enkonzweni abasezukwazi ukukhuleka ngenxa yami nasipoko somfazi abantwana bakaNkulunkulu beze enkonzweni abasezukhulekela ngenxa yesipoko sikababa amen ivangeli kufanele sibe abantwana bakaNkulunkulu kuthiwa wathi vuma isono unika uNkulunkulu udumo yavuma indoda yathi ngenze lokhu nalokhu ngithathile igolide nesiliva ngaligqiba ebaleni kwami uyezwa mawuvuma isono uyasho yonke into Amen. Awukhiphisa. akukho okufihlayo mawukhipha isisu uyasho ukuthi wasikhipha kanjani mhlambe wasikhishwa omama labo omama ngikhaza abadla bagaza abantu abe nezindlu umuntu abe nemonto umuntu ngenxa ukuthi ukhipha abantu izisu kudliwe kwakhe kusuthwe kwakhe ngenxa ukuthi ukhipha abantu izisu masuzovuma isono lakimi uyasho uthi ufika wangiphuzisa ukuthi or ufika wangikhatha or ufika wangishutheka into ethile ngithe ngiphuma kwakhe ngezwe kuluma ngithe ngifika ekhaya lento yayiphuma lento ene bathi into umntwana bayibiza ngento wayifika phesheya kwethu ningaseyona into iyobe siwumntwana amen usho uthi mawayifaka etoilet ngifaka etoilet usho uthi mawayimbela phansi usho mawayifaka eplastikini wayilahla emgqonyeni kadoti usho nangu akhanda uyasho uthi ngintshontshe igolide uthi ngifike ezikukuhle igolide nesiliva ngalithatha ngenxa yenhliziyo ngenxa yomhawu ngenxa yomona ngenxa yokuhala amakhono namhlanje abhajwe ekuthandeni izinto esontweni lakho nje bangekho neyodwa imoto wena ushumayeli ngoba kufanele kugcwale imoto uyabona nje kube nje like kunje every Sunday kunje ngabe sebegcwele hayi uyashumayela impela uyibonile imoto shunyanyele imoto namhlanje abafundisi kushunyanyela amasudu ashama sudu kalokusho asizwa thina Johani babeshama sudu kalokusho sizwa kuthiwa babegqoka ukhotho beshumayela ivangeli yavuma ziyavunywa izona kuhle baba ngoba senikhona nani nizongena umkhuleko nomama nabanye nje athembile la abanisizayo ningena umkhuleko sinibeke izandla sinigcobele ukuthi nizohlambulisa amen sizomtshela ukuthi uma uhlambulisa uba kanjani ngoba ngeke uhambe lebandla lingahlambulisi amen noma ngagcwala uNkulunkulu kanjani ligcwala uNkulunkulu namabili gcwala uNkulunkulu namabili ngoba isono umuntu othakana sono ngumqambi mama uthi ukhuluma nje igama elamanga lingene qaqo kathi uyikhulumela uyixoxela igama elamanga liyokuthi hawu seqamba amanga njalo minutes nje hawu hayi nokuthi ngike ngayicabanga lento sithe nje sekufanele ngoyivuma ngeke ngaze ngangeza omunye ehlambuluka wase Cape Town ethi mhlawumbe mama ukuthi ngiyathembisa ukuthi umzalwane mayifika kimi engifonela ethi uyagula ucela ngimkhulekele bese ngithi angizokukhulekela bese ngabe ngisamkhulekela ngicela inkosi ngithethelele ngiye ngithi ngizomthandazisa ngingabe ngisamthandazisa sengiqamba ama lodwa uyayizwela
Esiyisono sifunda abantu uma behlabuka, esinye isono sifunda abantu uma befakaza. Into enjalo. Ngoba ngempela ziklele kube green phone. Bese lokhu uthi nje umuntu azokhulekisa, lokuthandazisa lokhu ukhansela kanjalo nje ucisha. Usukhohlwa ibo bonke labantu othe uzokuthi bebethini. Usuthandazisa oyedwa kodwa bona utheni? Isono ngizwile ukuthi isono sekufanele nami ngiyovuma. Akufanele ngiyovuma. Akufanele ke nawe umkhokheli wami ngivuma ngo. Kufanele ngiyovuma ithi hey mina ngisho njalo ngoba ngibuye ucasuka abasele kufusana sezulu. Ngicela ukuvumsana. Ikhona ngishayisa emsazweni ngo-12. Hey. Lemkhulu. Ngingathandazi mina ngo-12 ngivuma isizolo. Hey bazali kunzima. Kunzima. Kodwa siyambonga uJesu. Uyasipha ukuthi sibekezelele konke lokho. UJesu wasematsheni bazali uyaphilisa. Ngimbonile mangake ngimtshengise esinye isithombe. Wathi wo. Ake ngisasho lutho ngengokuza. Sibonise. Baba. La kayo uNkulunkulu anibusise sibe ngomama namhlanje abamila amaphiko abazondisela kweliphezulu amaphiko ethu umkhuleko ongcwele. Amen.